Oh nina bakomkhulu siyabingelela nganeyo nakweliphesheya. Ibingelwa indlandlalazi beyidlangalazi yabehlulwa ngayo isimadana weshaya inkinsela. Sikule ngosi yethu esithi kuyo sicobhiza ubala nje kulamayinikazi akithi kobantu asegudwe izimbulu emakhaphelweni. Sinye isihloko sithi sicelela kithi kobantu ilobolo ngoba leli lingela baqonile kakusilona lakithi. Sicela kubuye sakithi sipho kithi thina abanikazi. Sikhona sisadla nhlamvana. Izidede lemgoqo enqume phambi kwethu. Sibingeleleke ngokwehlukahlukana sibingelela induna bonke ubuholi bakithi ngokwehlukahlukana ngezigaba zonke. Siyakhothama futhi siyaphaphatha kwabakomkhulu. Namhlanje sibuka ilobolo lishaya impunyela enezinto zonke. Lishaya indoda eganiwe namakhosikazi ahlanganisa izandla zazihambele evile ngale kweshumi nomuva. Mangabe kugcina izintombi zayo zizalela ekhaya izale bume. Izale imlanjwana izigcwala igceke ondle azondle nemlanjwana yemlanjwana yakhe. Seziningi inkinga esengabheduka kuleli gceke ngoba njengoba lokuqala umlanjwana kukhona nowesibili khona nowesithathu seziningi inkinga lento isidla indoda. Lobola yakhe umntwana ngamshaya lishaya ubaba lishaya umama lishaya ingane lishaya intombi lishaya insizwa lishaya nalengane esuka izelwe insizwa nentombi. Ligcine ke lifinyelele ekutheni le ndoda inezinto zonke kodwa akusayisebenzeli lokho uma ngoba ukuphila komuntu kulele enganeni zakhe. Ingane zakho mayingajabule ngeke uze ujabule. Le ndoda ke igcina ibe necala nakwabakubo. Ligcine lithi dlozi shuthi isithutha ngoba sayinikeza izingane yahlulwa kuyibheka uma izalile ekhaya bume. Kodwa into evimbe yonke lento isipho. Yake yathi enye insizwa yolunye uhlaka engeke ngilusho kodwa nalolunsundu. Yathi yolobola enye intombi khona la kithi KwaZulu Natal sinayo leMpumalanga emayini. Yathi mayibuya yathi mfoka Hlongwane nikhona kanjani ukuqala isipho. Ngashwathiza athi mfoka Hlongwane isipho ngeke usikale. Wathi uma ngiza kuwe ngigoqa izandla ngemuva uyazi into ngiphetheni okanye ngisonga izandla iboshiwe. Ngathi mina mfowethu kangazi wathi manje nisikala kanjani isipho. Wathi mfowethu ngibhlungu ngoba le ntombi bengifisa ukuthi ingane kodwa ngenxa yokwenza kayise. Okubeke kwacaca futhi ukuthi unezinto zonke yena. Eyakhe ingane izinkomo eziyishumi 2. Yathi lensizwa yebo besingayanga ukuyothi akasiphi ingane yakhe kodwa besifisa ukuthi nathi sikhiphe isipho bese samukela umalokazana kuqhutshekwe kiwe phambili. Lo mfo uthi nginamahloni ukuphinde ngivele kule khaya nawo le ntombi nginamahloni ukuyibheka ngoba ngisehluleki. Uma ngisuke mina yona ikwazile ukubuthwala ubuze bami ngayovezela abakubo